konke lokho kuzostress kuzohlukumeza umzimba wakho mase uyathuka. Ngesikhathi umzimba ke suthukile awusenziki intando yakho. Suwenza wona ukuzisave wona ngoba ubona ngathi hey kuyaliwa la. Kade kudliwa kubuswa khona manje kukuhle manje akusena lutho zilt okusho ukuthi mina ngenze njani angakusagaya ukudla angikusave ukudla lo ngaphakathi ngoba manje nako akusekho ukudla kusho ukuthi kuyahlushekwa. Uthola wena uya diet manje kade udla kakhulu ngoDecember kodwa awuluzi ubuntu ngimile nje endaweni eyodwa. It's because wenze too much opposite umzimba wakho kanti yonke into ifake kancane ukuze umzimba wakho urelax because noma yini ozoyenza emzimbeni wakho wayenza kakhulu umzimba wakho uyastresseka. Okay, uyahlukumezeka. So wena umzimba uhlukumezeka wenze njani? Unyusa ihormone lokuthiwa icortisol. Iyafana ke leyo hormone nenge stress. So umzimba uzowenza noma yini yokuvikela leso simo. If wena bokukudla usheshe wakhipha ngaleso sikhathi umzimba uzowenza noma yini yokuvikela lokho kudla. Awusaluzi ke wena iweight umzimba usuyakuvikela lokho kudla usuyakuvalela. Uzothi udla ama fruit kuphela ukuthi ubona hawo angiluzi nje iweight ngidla fiber kuphela njalo njalo kanti wena usuke wenza kakhulu lokho kwenzayo. Cha manje ngoJanuary angiphila ngoJanuary umuntu usenze opposite ngama holiday udle kakhulu yonke into manje suthi angisadli lutho ngiyafasta manje na or sengidla once a day ngesikhathi sudla once a day sudla kakhulu yonke lento inkinga even notshwala mam lady day kunomuntu obekade ephuza kakhulu kade ku December usezothi manje ngiyayeka same time nako ngeke ukukusize lokho because nomzimba wakho uzongena kwi situation esibiza ngokuthi i withdrawal ngesikhathi wena kade uphuze kakhulu